Abahlali baseNdwedwe kumantla eTheku kwiphondo laKwaZulu Natal baphila phantsi koloyiko nanjengoko ubomi babo busesichengeni nemfuyo yabo ingakhuselekanga kuz'emva kokuba kuqale ukukhukhuliseka kulangingqi kusiwa namatye. Abasemagunyeni basola iimvula ezimandla ngolu khukhuliseko. Intaba enkulukazi osekuphela amakhulu eminyaka yama kule ndawo. Kuleyo minyaka izakhamuzi bezingela kule ntaba ziseza nenkuni. Le ntaba isiphenduka isiqalekise emphakathini esesabisa ukushintsha indlela yabo yokuphila abayaziyo. Izakhamuzi zathuthwa ngumsindo omkhulu ohamba nokuzamazama okwakuvela entabeni. Lokho kuzamazama okwakuzakala phansi kwaqhubeka kwaze kuba intaba iyabhidlika izolo ebusuku. Yize bengekho abalimele lesigameko siya umphakathi uhlalela uvalweni. Ebusuku ibidilika abantu abami siphume nezingane siyeminyango intuli kwavela ebusuku amakhwezane mbo sangabe sabona. Le ntaba iphinde isetshenziswe ukulusela imfuyo kuyo. Kukhona nemizi eyakhiwe ngasekuqaleni kwayo. Hayi ngakusho mina ukuthi ukukhululeka kukho ngoba phela abantu lapha abanye bayatheza abanye balusela inkomo lapha. Manje kusengenziwa nomini. Izimandla zakwamasipala zivakashela indawo yesigameko. Sibona ukuthi udaba oluphuthuma kakhulu. Ingakho umefika la libona sesithinte ukhokutha kwaZulu Natal ukuthi nawo uphuthume ngoba sibone ngazi ukuthi udaba olungaphezulu kwethu. Izakhamuzi zinxuswa ukuba zingasondeli eduze kwalentaba uqinisekisa ukuphepha kwazo. Bongane Gema endabeni zeSABC eNdwedwe.